Yaqala yabanzima le conversation isizuka nje. Angithi wena bophila highest life before. Mangivolunteera kanje angikhumbuli mina ngihola mina bro in my life. Uyabona? Ngizoyichuna ngoba yini? Mina ngilale ngidlile ngigcoke ngenze yonke la ke bro. Ene mina ngithanda iboss, angifuni ungiboss. Shayi. Kushuthi mina ngispanera somhlaba. Abakaze bafuna ukukhokobela. I mean mawumzimba omncane nani kunalento yokuthi bafuna ukugijimisa ngotolo nje lapha bakushaya ngogwayegwaye abazi bakugijimisa lapha nje. Yazi ngithungitshele yabona masofika la bro. Angeke uyichune right there. Mamela mina ngidila ngawe ni one shoot mangilala ngicabanga wena. Uyabona ngivuka wena. Mawuzondlula la ngicabanga wena ukuthi na le mfeni yandlula le. Shuthi man mina awuthi yami ngisheshe ngibe neanger blind khona manje.